Ngikhuluma nje inkantolo iqeda kungehlisa, yangigwinyisa nebhokisi, yathi cha, ibheyili yami isiyikhanselile. Ngikhuluma ngisejele njengamanje. Abafowethu bafikile bazongibona, nabameli bami bafikile bangibona, abazoqhubeka bathatha icala abangimele. Cela ukubonga nje amasosha omkhonto lawa lapha kwami, ngibonga nobaba uNxamalala, ummeli amthumelile. Kusasa ummeli wami uzobe khona enkantolo ngomhla ka-5 March 2025 ngo 8:30 kusasa, sizobe sise CR Swart. Ngiyabonga nje bafowethu. Mina ngi-strong ke, mina inkunzi, mina unxakanxaka, ubhandela umshini, isikhafu lagazi, into engalali. Into esasiyenza ngoJuly unrest yokukhankasela ukuthi umthetho sisekelo awusetshenziswe ngokweqiniso, nanokuthi akulungile ukubopha ubaba uNxamalala ngokungemthetho, yinto namanje esisayimele, esingeke futhi size siyishintshe. Akho jele, akho kusatshiswa, akho sentence, akho bail engiphucwa yona eyophinde ingisuse kule nto engangimi kuyona. Ngiyabonga nje bafowethu, mina ngi-right, anginankinga, ngiyaphila futhi ngisazophila. Ngiyabonga.